Selivele lakhala lemuka Igcokama Elisha uMthandeni umfoko kaManqele featuring uMahu ne-record of the year ke laphana ke okuyindondo enkulu kunazo zonke ke e-South Africa. Waphinde wakhala wemuka ne-video of the year okuyi-video futhi ke yakhe ehambisana nayo uMahu ngayo ke igushi. Le ngoma iqopha umlando ishaye ngengoma yayo yaphinde yashaya ngevideo yayo. Le nto bafuthi yaqala ukwenzeka endimeni kaMaskandi. Sikhumbule mesikhuluma ke ngendondo ke i-record of the year, sikhuluma ngendondo enkulu kunazo zonke e-South Africa, indondo ehlonishwa kakhulu-ke, indondo enesisindo kwedlula zonke iy'ndondo ey'khona la eMzansi noma-ke la e-South Africa. UMthandeni-ke uqopha umlando njengoba-ke le ndondo eyithatha esibili nangonyaka ophelile-ke wayithatha ngeParis, njengoba-ke eseyiphinda lamanje le nto bafethu. Yondabuzekwayo akusiyinto esingayibeka ngaphansi kwetafula. I-South Africa iyonke siyivumile, iNingizimu Afrika iyonke ivumile. Kuthiwa nongakavumi bathi ulindeni, akusho mina ke, kusho ke abantu. Kodwa ke okubalulekile bafowethu, uMthandeni ke uqopha umlando ke ehambisana ke nentokazi uMahuke laphana ke kule ngoma yakhe ethi ke igushi. Uma ke wabonile amaSATMA ke laphana ke le ndondo ize yabizwa ekugcineni ngendlela ke ehlonishwa ngakhona. Bachazile futhi ke ukuthi ke iyona ndondo le eyisisekelo sayindondo zonke ekhona eSouth Africa. Bafowethu, asimbokeleni uMthandeni ke Igcokama Elisha umfoko kaManqele ke. Inhlanhla ithi tata emdletsheni, akusho mina, kusho indondo esabekayo enkulu futhi ehlonishwayo, record of the year and the video of the year. Bafowethu, ilezo.